Inyanga nekepisi. Sonke sahamba saya endalini yasemakethe. Ubaba wathengela uXolani izibuko ezinhle. Umama wangithengela ikepisi eqamile eluhlaza sasibhakabhaka. Ingane yona yathola uswidi. Endleleni eya ekhaya kwaba nesivunguvungu somoya. Saphephula ikepisi lami. Ikepisi lami lagaxela esihlahleni. Ngakhala kakhulu, angizange ngidle nesidlo sami sakusihlwa. Ngabo lobo busuku kwaphuma inyanga yakhanyisa ngqo ekepisini lami elisesihlahleni. Inyanga yayilinganisa ikepisi lami, ngase imamatheka, nami ngahleka. Ngosuku olulandelayo ukuphuma kwesikole, umama wanginika ikepisi entsha ebomvu. Ilethwe inyanga, kusho umama. Ngalobo busuku mina nenyanga sawagqoka amakepisi ethu, sahleka sasijabule. Damanhur,